aliko igama, aliko igama, Jesu elimnandi, babigama la, empela ke igama lakho. Sengibonile emhlabeni alikho igama, gama elimnandi, Nkosi Jesu, igama lakho. Izolibonga, izolibonga, yebo ngizolibonga, ngizolibonga, nakho abayini. Ngifuna Mshengu baba sibuke nayi issue yeyise indodana awuhlale phansi Mshengu sicoce ngale issue yeyise lendodana. Indaba yoyise nendodana. Uyise nendodana. Angithi indodana iyazalwa. Yeah. Indodana iyazalwa. Yazalwa indodana. Izalwa uyise. Okay. Iyasebenza lento yendodana noyise. Iyasebenza. Okay. Abaningi abayivuni. Abafuni kuba naboyise abaningi. Yes, kudalwa ibobo babili. Okay. Ngoba uyise uba uyise mayindodana ikubona lokho ukuthi unguyise yo noma ikwazi. Ngicabanga ukuthi uyazalwa uyazi ukuthi yazalwa uzelwe ubani yo bese uba indodana ngoba uzelwe. Okay. So othi akanandodana kusho ukuthi akazalwanga ngoba ayikho into vele weyiyo angekho uthisha. For you to be something ufuna ube nothisha. And uthisha uvela ekuzalweni ngoba ngenkathi efundisa ufundisa umntwana. Okay. Usuke ethole umuntu azozala naye ukuba menze abe yilento yena ayiyo because uba yinto okuzalayo ayiyo. Shothi singasho ukuthi uyise ucisha afana ne-life coach. Ungaphezulu kwalokho ngoba noma engakwazi ukucoach kodwa uhamba phambi kwakho. Njengoba ehamba phambi kwakho. Okay. Ufunda kuye ungathandi noma uthanda ngoba akekho obuke kuye ngaphandle kwakho. Awuna option. Kanti i-life coach ungayishintsha ufune lo. Yeah, i-life coach ungayishintsha ufune enye. Uthi uyabheda lo coach ngoba coach bayantshintshwa amalanga wonke. Siyakwazi amathimba adliwayo. Bayantshintshwa ama coach. Okay. Asikho lapha. Yeah. Asiye lapha ku prodigal son. Kule prodigal son. Hey.
prodigal son umntwana washiya uyise ehamba nobuyise wahamba nabo wayevele ekhashana elikhashana lithi ke iBhayibheli wase uzondla ngokukhohlakala ukusho ukuthi mawusuka kuyise impilo iyantshintsha kodwa ayintshintshi nje iyakhohlakala impilo then siyalazi udaba wamjikela khona le simo samshaya aphenduka khona le athi umhlabelelo licilo kwelevangeli noma umnqanza ngehlupheko Nkosi ejame ukubona lapha bona kungasekho ngifuna kusheke ukuthi ukuba nobaba kumnandi kuphi. Okay, teach us, Bishop. Ubaba akusibo bonke obaba abangobaba. Thina manje Bishop la. Ya noma akusonke amadoda nje abobaba. Akusonke amadoda. How do you qualify to be a father? Unama responsibility and accountability. Sike sibone la izwe lisifundise ngobaba abahlukene. Yeah. Unalehlobo labantu abathi my son when you are doing good. Yeah. But my son ngoba unemali. Okay. Yaphela imali ngisesinza. Bese mhla wona ulahla izwe nabo bakulahla. Bakulahle nabo. Kodwa kunalaba ngobaba truly fathers. Noma ilaba abema noma usubhedile. Baqhubeka la. Bathi kunento yami engayifaka lapha. uJesu mayese siphambanweni esithwe ukona wethu kona kwe esithwe ukona wethu ukusho ukuthi uNkulunkulu makambheka ngambona ngoba esithwe kona kwethu eyisona ngonami kodwa ubaba wakhe ebeloku ngiyacabanga ukuthi angayintshintshanga le wayikhuluma mayebhabhatiswa ethi lo indodana yami engithokozile nayi akakutshintshanga no ngoba sidinga obaba banjalo abema ngesikhathi kufanele ubethe beme nami abemi now but I'm going to take besathe amaswati ibullet ngenxa yakhe indodzana ikushayela etinyoni lokusho ukuthi ebaqala lendiwe ngiyo me as a parent I can't uyawathwala uyema esikhaleni sendodana uyicholisele uyicelele ushwele. Come on Bishop. La indleleni ke sisaqhubeka senza umsebenzi kaNkuluNkulu kunala sehluleka khona noma sone singabona bese umphumela the fruit of sin ithi mayivele ichoma bese ubaba uyasukuma athi sinamaphutha sonke akekho ongenaphutha enze njengoJesu makenza ulomfazi obanjwe epi ucotshwe bese uthi
othi akanaso Othi akanaso. no Thathe hayi othi akakaze asenze othi akanaso manje Hey Billy Mnanzi akabonakale ngokuthi athathije amkhandi ngoba mangenayo baba uzobulawa. That is why kufanele ukhalele ukuba nobaba one character enhle ukuze ngayo ukwazi ukusinda. Kubhlungabi ukuma kwababa onezindaba ngaye nohlulekayo akucelele ushwele abantu bangakuzwa bathi uzuyise bagcine benigcoba nonke manje ngoba ubaba engenayo yafana kahle kahle kude lofuna correct. That is why all my sons they are owing me. Okay, Because angisaphileli nanami nami so uphilela nawe sengiphilela nabo ukuze ngikwazi ukuma ngesikhathi senkinga yabo ngime mina ngecharacter yami ngivikele bona. sekukhona la ungafika ube nguMoses wabo khona behluleka bona ufike nube nguMoses. Mina ngizoba ulobaba oma phakathi kwama accusation avela kubantu nendodana bathi indodana iyenze lokhu mina ngime la mkhathini ngithi noma kunjalo angisho ukuthi akenzanga awuyiphikeli indodana. yes kodwa nithi kusengalunga Uzengalo noma kunje sekhona lithemba kuhambe kahle kuhambe futhi. kahle. So lo mfana uthi makabuyele ekhaya uthi ngofika ngithi Bayiplan ngoba awuyi kubaba ungakaplan doshahlaza kube wazi uthi ngiyofika ngithi kuye ngonile ngoba le info bishop ukusho ukuthi le ndodana le ihambe yazi ibuye seyazi ukuthi yonile naye hamba lemsho ngako akhona akushothina kusho yona kushothina asicabangele Simoni kusho yona ithi ngonile enangonanga kuwe wena ngone kuwe ngona noNkulunkulu ezulwini. ay Then for that reason ngibize ke manje ngibe ngomunye wesisebenzi kahle kahle nomfana bese kakhulile bese kabona ukuthi le nto yokufidwa nje ayisenomsizi sengiyakwazi ukusebenza ngcono ungenze isisebenzi. Amanye amagama akatshela lo baba ukuthi ngicela usalo ngiholela angisafuni ukusebenza njengengane. Hayi kwatholakala ukuthi ubaba uyawazi ama-benefit okuba umntwana wathi uzolahlekelwa kumnini wena usanefa efeni elisele akukhathalekile ukuthi khona lahambe na usaneshele uthi uthethe uphinde usalele okuthile kubaba. Hayi into emnandi ngobaba ayikho indlela ethi uthathe konke uthi uthethe uphinde usalele khona okusalayo. kusho ukuthi noma ungathatha uhamba ume lapha uzothuma lapha uzwe ukuthi angimcedanga khona into esele ubaba uyohlala enakho akakunika khona but ngoba mawukhula ubaba uyakhula akhulele kwenye level. the more ukhula nayo uyakhula Ukhulela kwenye level. Ilevel ongakazi ufike kuyo noted azokunikeza yona ngesikhathi ubhayiza. Uthi omunye ubaba engimaziyo uvama ukuthi mawunenkinga yena mayefika kunokuthi athi chaza kuloko abakusola ngakho
akakubuzi lokho Okay? uthi shut up To shut up. thula Yeah. uthi baba bathi athi thula ubaba ilo muntu esithi kuye uyasondla mayisuka isho umsebenzi wayo Yeah. ithi bangaka abaqashwa bakaba Isemhlanganweni nayo. ihleli phansi Yeah. ngoba sakuthanda ukubalekele lokuba nomhlangano Wow. uzibuza ukuthi lempilo engiyiphilayo iyophelela ngiyaphi mina Hey. njengoba sengizithwele angithi sowulahla abazali sowuzithwele ngoba umhlangano nawe uvama ukuthola abazali bangasekho Yeah. uma besekhona wenza lokho abakushoyo Ikakhulu kade umhlangano emva uvame kuba khona after yourself ngoba kunana kwa myself ufuna ukuthi man bese uyashayela so yoba nomhlangano wakho sokuba nomhlangano ongcundile phela lapho akekho obuza kuwo kodwa ngesikhathi uceda umhlangano nawe isolution iba yila isolution ithi buyele ekhaya ekhaya awu kuyamntwana buyi asigcine ngalokuthi kunabo baba abaphila ngathi osathana kuyi-nature obaba baphila njengosathana abangafuni ukucolela amadodana abo kwaleso sebacosile noma befuna umhlangano abafuni ukucolela angisho ukusebenza namadodana ngisho ukuwacolela bazizwe becolelwe unobaba abafana nosathana sekacolele bonke abantwana khetha omunye athi wena yena lo ngeke ngimcole athi wena uyinja asho emntwaneni wakhe yo leso sikhathi laba bavame ukuzondwa bengacolele yilaba fuze kakhulu baba bamfuzela ngokwenza bamfuzela ngesono esibhacile yo esibhacile singabona ngabasefaka so bengafuni umxolelo mina bengizothi obaba bazilahla bona mabelahla amadodana ngoba lento ekuye lo mntwana into yakho they must learn to forgive. They must learn to forgive their sons. Fathers must learn to forgive their sons. Oh, baba siyathandaza. They must learn to forgive. Mina nje I've forgiven them. Yeah. Kodwa mina noma bona becabanga ukuthi bangonile kangaka kodwa sikho isono
engisibona basenze kimi esingagcoleleki ngoba ukungezwa nje kwengane ngoba omncane sithi wenziwa ubuntwana mina siyawuthi yenziwa yini ubudala obhedayo ke ungacoleli abantwana bakho hamba uyocolela abantwana bakho ngicela ukuthatha isinqamo la ifuna kuyikhatha lento bese ngicala phansi ngisho lamagama